Indebenkulil. Ngiyabingelela bagcotshwa benkosi abafundisi abavangeli benkosi abashumeli benkosi nabakhokheli benkosi amen. Inhlanhla futhi akagumede le ezweni laseThekwini kodwa lapha sikhosela ngaphansi kwasemfuleni temple ubaba umshumayeli uNdebele nomama umkhokheli uNdwandwe amen. Isukuma nokubonga kakhulu uManazaretha. Ngiyaxolisa ukulula isikhathi. Ngisukume ngibonge uShembe into ehlanayo ezulwini ehlela kubantu. Nathi sizingane siyibona kancane. Ngingixolele nje kakhulu abantu benkosi ngesikhathi. Sisasibonge. Ngelinye ilanga uShembe efikile ethi fana gumede phenduka. Kwala ngingafuna ukuphenduka. Cishe iminyaka abayisikhombisa. Kowesikhombisa wayesethi uyabona iminyaka osuyiluzile noma isikhathi sesidlulile ngokugoloza kwakho mibili angazi kule minyaka emibili uNkulunkulu ayithi ngidlulile noma ngiluzile ikuphi engasala kuwo. Ngiyacela uNkulunkulu angikhumbule nami akhumbule nendlela kwethu ebese ekhumbula nesizwe sakithi amen. Ngiyacela ngoba bathi obafuthi isikhathi sesihambile. Incwadi yeChronicle ethiwa incwadi le ubaba mkhulu ayithanda kakhulu engayizwa eGBC la ifundwa inkosi yakwabiyela. Incwadi ifundeka kanje: wena Solomon indodana yami, ikhuluma nathi bantwana benkosi, yintsha yenkosi, makhosana yenkosi. Ithi Solomon indodana yami, yazi uNkulunkulu kayihlo, umkhonze ngenhliziyo evumayo nomoya opheleleyo, ngokuba uJehova uhlolisisa zonke inhliziyo, wazi zonke izinto zemicabango. Uma umfuna uyakumfumana, uma umdela uyokulahla unguna phakade. Inkosi ibuselwe kini kuzwini. Amen. Indebenkulil.